Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani, sizwile kule insuku ezedlule ukuthi kunempe khona le Eastern DRC eCongo. La kusuke khona amasosha amanye wala eSouth Africa ayolekelela le ngeshwa ke kwase kushona amasosha awu9 noma manje sezithi ibala amasosha agcine eshonile awu13 esewonke. Angingazi ke noma isekhona ezinye ibalo na iqhubeka ukuya phambili. Kuveleka ama-political parties amaningi abephikisana nokukhishwa kwamasosha ukuthi ayolekelela le. Owokuqala kwaba uCIC uJulius Malema wathi cha amasosha wethu awakulungela ukuyempini. Wazibeka nezathu zakhe waze wabeka ngokusobala ukuthi amasosha wethu awekho properly trained for impi. Manje mayale i-suicide mission ngeshwa ke afike ehlelwa inkinga ukuthi kube khona shonayo. Akugcinanga kodwa nge-EFF kwafika umkhonto wesizwe party nawo futhi wakhuluma ngala masosha. Kuthe ekugcineni kwasekuvela uFikile Mbalula wathi amasosha ala eMzansi ahambe ngoba aya kwi-peace keeping mission ayolekelela lapha ukuthi kube khona ukuthula phakathi kwezimpi lezi. Kwakhona inkulumo eziningi nje ivelayo. Ezinye bezithi lento le siyenziwe amasosha seRwanda siyimpi ebheke kwiSouth Africa. Wayesethi ke uFikile Mbalula akho masosha azokhishwa akhompi ezokhishwa la kuthiwa kuphakwa impi yale ngoba amasosha seSouth Africa ayelapha SANDF iyelapha ya kwi-peace keeping mission usho njalo lo. Kodwa ke ngibona i-interview kaPaul Kagame ongupresident waseRwanda. Ngizocela ukudlalela yona. Uphosa inselelo ngempela. Uthi uRamaphosa mayifuna impi angayiphaka kanankinga abakulungele lokho. Ngizodlala uPaul Kagame bese siqhubeka emva kwabo ngifuna ukuthi ngiphawule mase eqedileni ukukhuluma. Ngicela uzwe la. For the last 2 days, on Monday and today this morning, I spoke with the President of South Africa who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo. And he's also there pretending to be playing a peacemaker role. And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says, no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him? And South Africa dares even issue threats about what is likely to happen after that and so on and so forth. Of course, we will see what threats they are talking about. Maybe they should have done that exactly for which they have been issuing threats. They should have done it to clean up the mess in Eastern Congo, or to fight back those who have been trying to clean up the mess. So then you have the whole international community just confused. They talked about Rwanda, they talked about the Nairobi process. Honestly, even here, maybe you will help me understand what all this means. The processes became an end in themselves. And the people leading these processes became more important than the results of the processes.
Njengoba ubumuzwa ke khuluma la Paul Kagame ukuthi uyabona iSouth Africa ipretenda sengathi ihambisa uxolo lapha kodwa ilwa nalabo abalwa neM23 ayikhandi uxolo ngoba ingxenye yempi elwa nalabo M23 uthi uzuleke nezinsongo ezikhona ama threats lawa abasonga uthi kungase kube khona okuzokwenzeka uthi yena akanankinga hayi akanankinga iSouth Africa amakhono futhi ukwenza ingakwenza kodwa uma ngabe beyizokwenza fanele bikwenze isaqala nje lento manje ke uphosa inselelo nje ukuthi noma nifuna impi khona bafethu kodwa siyaqonda thina ukuthi upresident wethu angeke ayiphake impi eRwanda angeke alenze lelo phutha ngoba amasosha wethu ngokuchaza kwabo amasosha wethu are not properly trained. Ngizocaphuna ke EFF ngicaphuna umkhonto wesizwe ngicaphune ugeneral Bantu Holomisa achaza inkinga engenza ukuthi iSouth Africa noma ngathiwa iphatheke kabi noma kuthiwa kushayeka amasosha wayiyafuna ukulwa lento engenza ukuthi bangakhona ukuyolwa ngifuna ukuveza yona la ngicela uzwe la. Well, you see, again, we get bits and pieces of information. But overall, my impression is that our peacekeeping mission, the SANDF side, is giving in. It is falling apart. Sadly so, under pressure because of a lack of equipment. And I want to say that those soldiers are courageous. They have been sent there in the most horrible circumstances without the necessary resources. Lo baba lo EFF uyachaza ukuthi kukhishwa amasosha la ukuthi awahamba empini engenawo ama resources enele ngoba phela uma uyempini ufuna ukuhlomela ukuthi impi mangasibhenga ukwazi na ukuzilwela kodwa uncoma isibindi salamasosha okuzinikela nokuzidela ukuthi baphume noma bengenawo ama resources kodwa baphume angazi noma kunemali noma kunani kodwa nje indlela yena abancoma ngayo ayuthi uncoma isibindi abanaso ngoba baphume ama resources bengenawo aphelele ngizokuthiwa futhi bebengenayo inhlamvu asiqhubeke futhi naye. And we insist that their lives must now be saved. So when we condemn the minister and the president for the dereliction of action, in fact it is treasonous what they have done. At the same time, we honor the soldiers who followed instructions. Soldiers are given instructions, they must follow it. There are soldiers who lost their lives. I spoke 2 days ago to the wife of one of those soldiers. She told me that on Monday, that was before the 23rd, when her husband died, he sent her a message. He said, "My dear wife, I'm being sent now into a very dangerous place at Sake. We do not have the right equipment. We cannot defend ourselves. If you don't get any further message from me again, know that I've perished. Please take care of my children." This is the personal sacrifice that had been made by those soldiers. And this is what condemns the President of the Republic of South Africa and the Minister of Defense and Military Veterans, because they knew exactly what they were doing. We told them, and yet they sent our soldiers in there to die. And now they run away from accountability. Awuya ngokushuba lenkulumo ngithi bangcono lana ke uyachaza ukuthi usagcizelela lokho akushilo ukuthi isibindi salamasosha kodwa vele mawuyisosha afuna ulandela ama instructions onikwa wona baphume kwenjalo ngenxa ukulalela ama instruction baphuma bengenayo ama resources ne equipment eyanele. uTomu ubekhuluma nonkosikazi welinye isosha elidlulile emhlabeni. Uthi lo nkosikazi umfonela umkhwena wakhe wamtshela ukuthi sisendaweni la isimo sakhona sibucayi ngendlela esibucayi ngayo uma kungase kwenzeke ungasangithola efonini funa wazi ukuthi ngiyoba ngisekho kodwa nje ngicela usala ungenzela khona cela ungibhekele abantu abami. Amagama ke lawa abhlungu uma uwezwa futhi ucabangayo ukuthi njoba kuthiwa isocial fele emsebenzini walo ngelinye ilanga vele ayizokwenzeka kodwa hayi phela suicide mission. Uyachaza ke babuthi into ebhlungu njengoba ethi upresident no minister babatshelile ukuthi ningawakhipha amasosha elapha ngoba awekho properly trained. Ushilo CIC
nalo baba phela uEFF into abayaziyo ukuthi amasosha wethu awakulungele ukuya lapha kodwa baqhubeka bawakhipha manje kufuneka babe accountable for lokho. Ngifuna manje ukungaqhubeka kakhulu nobaba we-EFF ngijampele kulowo umkhonto wesizwe sizwe ukuthi yena ubeke wathini. And also extend our deepest condolences to the families of the deceased members of the South African National Defence Force and the South African nation at large for losing courageous men and women committed to the ideals of maintaining peace and stability in the continent, but also participate actively in silencing the guns in the continent and the region. Yes, indeed, when we came into Parliament, the department on its own has its own challenges and issues. But these are not the only deaths that had occurred in the DRC. There are that happened last year, and we raised it with the committee, we raised it with the minister for the withdrawal of the troops because they are ill-prepared, they were not well equipped, no intelligence support, they are ill-neglected. It's more like we are sending them into an ambush. Uma uzokhumbula inkulumo ebesizwe ekuqaleni lo baba we-EFF uchazile nabo ukuthi njengecommittee bayikhulumile le ndaba bamtshela uminister ukuthi withdraw ungawathumela amasosha ngoba awekho prepared nama resources awunawo kodwa waqhubeka wathumela futhi akusakuveza manje ukuthi kukhona akusibobodwa laba abawu9 nabawu13 sebebonke abasebabaliwe kwamanje ngoba abanye balimele abantu abashonile bakhona abanye abashona ngonyaka ophelile ukuthi bona ke indaba zakhona zange zikhulunywe nje bayikhulunywa manje. So ngaleso sizathu bebezama ukumxwayisa ukuthi hayibo khumbula ukuthi kwenzeka ukuthi ngesikhathi esingukuthi. So mangabe niqhubeka nale mission ayizukulunga. Ngathi ke bona baqhubele kodwa ngifuna ukuthi aveze ukuthi yini inkinga le eyenza ukuthi amasosha wethu angabi prepared. Ngifuna vele eveze lokho bese sishiya uma sesimzwile sekhulumile ngalokho siya ke ku General Bantu Holomisa o Deputy Minister we Defense. It's always a diplomatic response, not necessarily giving detail as to what exactly is the problem. But we know what's happening in the South African National Defence Force. Over the years, there's been a budget cut. When we came in the 7th administration, already 51 billion was cut into the Defence Force. So the preparation, including the ammunition, the frigates, the South African Air Force, most airplanes are landed, are grounded. So the men and women there, they've aged. So we're looking into how do we rejuvenate the force in South Africa. But what we are saying is that the minister is not responding adequately to the questions that we've been asking. To say, if we don't have budget, then why do we take the money that we don't have and send troops to DRC to fight on a mission that we don't understand? On whose national or class interest are we sending these people to DRC? Very quick. Lento bengifisa ukuthi ayiveze ukuthi yini kahle kahle le inkinga uthi inkinga ibudget cut kukhathwe from my administration la wonke la wadlule kuze kube manje kukhathwe about 50 billion imali engabe beya ukusize namasosha ukuthi abe nama resources ammunition njobe esho ukuthi ngisho indiza lezi zezimpi azikho ready zingifana nento ezilahliwe nje zihleli azenzi lutho kukhathwe ibudget ayikho ephumayo iebsosheni. Uma ngithi ayikho ibudget angisho ukuthi ayikho sidalo kodwa lephumayo incane kunalokho ikhathiwe. Manje bathi noma bembuza uminister akaphumi nje akhuluma into eqondile ukuthi inkinga yini. Manje umbuzo abazibuza ukuthi okay uma ngathiwa imali ayikho isidingo sokukhipha amasosha ke kuthathwa imali waphela laphuma ngemali mayihamba. Isiphi isidingo sokukhipha amasosha owaziyo ukuthi awekho prepared uwase empini ngabe uthatha lo mali leyo ufanda lamasosha ukuze akwazi ukuthi akulungele ayilungele impi. Ngicabanga ukuthi ke kuyazwakala lokho akushoyo. Manje sengifuna ukulanda uDeputy manje General Bantu Holomisa kukhulume yena emveni basekukhulume yena noma sesingayivala ivideo kuyobe sekulungile kuzokhuluma manje uGeneral Bantu Holomisa asho yena njengomuntu okumini oyiminister ke ngoba phela uDeputy uyisekela asho ukuthi ngokwabo yini inkinga ngoba sebekhulumile laba bakuma portfolio committee ukuthi hayibo nansi inkinga esinayo
sikhulumile nabo abasiphi impendulo eqondile. Kufanele sinikeze impendulo eqondile kubantu olomisa njengomuntu oyingxenye kaminister. Kufanele asiphi impendulo eqondile asho ukuthi inkinga yini. We must all remember that the signals that the SANDF is struggling have been issued in the last 10 or 15 years. The defunding of the National Defence Force of South Africa led to us to say the state of readiness for our defence force. We cannot guarantee that we are ready because you are aware that we're struggling to even maintain the aircrafts like the helicopters which normally give cover, aerial cover to our troops when they are under attack. So in terms of that, we hope that the Department of National Treasury and the Cabinet will rearrange some of the priorities. Remember that the government of South Africa, especially the previous 6 administration, since 1998, they focus more on social security as opposed to military security. And as a result of that, the defunding of the defense force began. But I'm happy that President Cyril Ramaphosa had publicly said, we are going to move away from 0.57% of the GDP to 1.7% of the GDP. That should help our defense force. In terms of what has happened there, it's clear that these troops were let down by our other troops, our neighbors. The troops of Congo surrendered. The troops of Burundi, where they were supposed to cover another flank, they also disappeared. And all of a sudden, these troops of South Africa ended up being attacked by mortars and so on. But I think their reaction, the way they have reacted, they acted with speed, and I also am awaiting for the UN to come up with statistics as to how many rebels have been shot at in that incident. So Sekhulumile ku Deputy Minister wasichazela ukuthi kusuka ngo1998 kwakhathi budget eya kuma sosha kwafocuswa kakhulu ku social security than I defense. So ngaleso sizathu ngisho indiza phezulu zivikele amasosha mangathiwa kunempi azikho ready zethu ngenxa yokungabikho kwebudget. Aphumile kamasosha ayolekelela lapha ya ayisedibana nenkingi ukuthi amasosha aseKongo asarendile nalawa amanye ngisazi ukuthi uthe awapha ayasarenda nawo kwasala waseSouth Africa asala ke ayibamba wona njengoba ethi ulinde iUN ukuthi ibapha ama statistics. Kodwa ujatshuliswa ukuthi uPresident Cyril Matamela Ramaphosa uthembisile ukuthi izomove ibudget from kulo 0. bani to bani umzwile nawe esho mina sengikhohliwe. Kodwa nje uthe nje ujatshuliswa ukuthi sebeyayicabanga manje indaba le seyizomove ibudget. Lokho ke kubuyisa ithemba lokuthi impela amasosha wethu azokwazi nawo ukunakwa alungiseleleke abe well equipped. Asazi ke noma amaphoyisa wethu well equipped na, kodwa nje uma amasosha ewona athenjiwe engekho well equipped kanje ashoda ngisho nangenhlamvu ayihlazo leli. Ingakho ke noma uPaul Kagame engaphosa inselelo ukuthi cha impi nansi ayikho into angayenza upresident wethu, ayikho neyodwa. Mhlambe noma kuthiwa yena uyigwala ngokwakhe kodwa vele ayikho into azoyenza ngoba uma engathi uthi ukhipha impi uzobe kuyi-suicide mission. Ngicela ukuzwa ke na ukuphawula kwakho comment section ungitshela wena kulesimo sonke senzekayo ubona kanjani futhi kusho ukuthini ukuthi kungafika umuntu nje aphosa inselelo ukuthuleke. Asazi noma badelela upresident
noma singoba usho ngoba esebonile ukuthi vele amasosha wethu awekho well prepared na. Ngiyacabanga ukuthi nakho kunesandla kulokho. Ngicela ukuyibamba la le video kwamanje. Ngiyethemba ukuthi mina nawe sodibana kwi video elandelayo. Ngiyabonga.